ukuthi zonke lezi zinto esizidingayo zihlomeleke kumuntu oyedwa oyinkosi uJesu Kristu. That's why kufanele ngabe sishumayela ngoJesu Kristu. That's why ethi noba ngofakazi to me kimi ngami ngiuJesu Kristu. The more sishumayela ngoJesu Kristu, the more abantu bethola izinto zabo. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonga umusa nothando nokugcina nje inkosi kuze kufike nalesikhathi samanje sisazoshare nje indaba ezimnandi. Ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Mangabe yaqala nje ukuhlana nale message ngizothi nje ungasayindawo la ikhasi khuluma indaba ezimnandi. Eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiphinde futhi ngibonge kuma subscribers wonke. Ngiyanibonga kakhulu ngokuyikholisa le channel. Ngibonge ngokulike, ngibonge ngama comments enu amahle kakhulu. Ngiphinde ngibonge nakuma channel members nonke ngiyabonga for supporting lo msebenzi okungesiwona owami nami nguphathisiwe wenkosi. Siyabonga kakhulu. Ngelinye lamalanga umvuzo wakhona nizowubona ngempela. Ukuthi nani kwenza kanti kwaku umsebenzi omuhle kangaka nalabo nje abadebe eqhamuke emaceleni benikela bakithi siyabonga Nkosi nigcine nibusise nonke kuyindawo ezahlukahlukene. Asingene kwi-message yanamhlanje ngithe nje ngiyathanda uqala ngokuthi abantu ngibabonge. Ngiyanibonga nje kakhulu muhle umsebenzi eniwenzayo. Siyabonga. Ngiqhubeka kwi-message ethi siyamdinga umoya ongcwele. Ngiqhubeka nje kuleyo message ngisasekuyona namanje. Omunye umuntu mhlawumbe angaba ne-question ethi why umoya ongcwele? Angaba ne-question ethi kungani lokho sibelesele ngemessage eyodwa isikhathi eside kangaka lokho nje ukhuluma nje into eyodwa futhi nje thina sesikhathele ukuzwa ngomoya ongcwele. Endaweni eziningi kuhlala kukhulunywa ngomoya ongcwele, umoya ongcwele uthi ajika ngapha umoya ongcwele. Why lokho sibelesele nawe ke futhi manje ngomoya ongcwele? Ngithi nje ake ngiphendule lo mbuzo lowo because kushuthi kukhona abazibuza wona lo mbuzo uthi why umoya ongcwele? I mean sinoNkulunkulu. Mangabe sinoNkulunkulu wasesinikeza uJesu Kristu owazawazi usifele esiphambanweni manje simdingela ini pho umoya ongcwele? Ngithi nje ngizophendula ngeke ngiuqede na lo mbuzo but nje ngizophendula ngiphelele lapha ngiyophelela khona ngokusizwa inkosi. Kodwa ke siyamdinga kakhulu ngoba uma ungabhekisisa wathi uJesu kufanele sibe naye. Wathi kufanele yena ahambe khona umoya ongcwele ezoza azophila phakathi kwethu. But nayi incwadi engijwayele ukuthi ngivule ngayo kakhulu kwizenzo ku chapter 1 nayo futhi ene answer kwi question ethi why umoya ongcwele. Verse 8 ithi like mangabe ngiyifunda ithi but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Niyakwamukeliswa amandla mangabe umoya ongcwele esefikile kinina. Why simdinga umoya ongcwele? Ukuze samukeliswa amandla. Iyona answer yokuqala leyo. Simdingelana ukuze samukeliswa amandla. Uma ungakubhekisise kahle abantu abenze izinto ezi-extraordinary abenzanga ngamandla abo kuphela kodwa benze ngamandla futhi kamoya ongcwele. Most yabantu if not all of them abenze izinto ezi-extraordinary but in this kule ndaba le ngikhuluma ngabantu abenza izinto ezi-extraordinary embusweni kaNkulunkulu because ngiyazi khona abantu abenza izinto ezi-extraordinary kwezinye izinto. Cha angeke ngene kakhulu kulezo angizazi lezo but when it comes to umbuso kaNkulunkulu uma ungakubhekisise kahle abantu abahambe bavangela bahamba amazwe bevangela abanye beshumayela abanye behamba bephilisa benze imangaliso abantu abaye benza izinto eziyezavelela sagcina sesibazi bagcina sebeduma labo bantu labo. Bekungesikhona ukuthi inhloso yabo bekuyifame bebefuna ukuduma. Ngikhuluma ngabantu basembusweni kaNkulunkulu.
into ebenze ukuthi baze bayithole sebeduma, it is because of lo msebenzi abathe mabewenza waba extraordinary, wahluka kwabanye abantu. Yini indaba lo msebenzi abathe mabewenza wahluka kwabanye abantu? Ingenxa yokuthi bamukeliswa amandla. Ngoba lisho njalo lelizwi lithi niyakwamukeliswa amandla uma ngabe uMoya oNgcwele sefikile kunina. Uma ungakubhekisisa sonke sinawo amandla okwenza izinto ngokukulinganiswa kwamandla omunye nomunye. Siyakwazi ukwenza izinto. Kodwa lawo mandla lawo unlimited. Awukwazi ukudlula uma ngabe kuukuthi sonke sino 100%, awukwazi wena ukuthi udlule wenza 101%. Udinga uMoya oNgcwele ukuze ukwazi ukuthi ukwenze lokho. And futhi uMoya oNgcwele simdingela ukuthi uma ungakubhekisise kahle bonke abantu abama born again Christians banayo uMoya oNgcwele. Ungizwe kahle, that doesn't mean ukuthi kunama born again Christians abanye abangenawo uMoya oNgcwele, abanye banoMoya oNgcwele. Sonke sinoMoya oNgcwele, but kunomehluko. Kukhona abanoMoya oNgcwele ngokwesilinganiso lesi sokuthi sikwazi ukuphenduka samukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwethu, bese ke lokho esifundisa futhi nezwi. Bese kuba khona abamukele uMoya oNgcwele oyibaptism of the Holy Spirit, noma ukugcwaliswa ngoMoya oNgcwele iyona ibaptism of the Holy Spirit. Kunomehluko, abaningi abazange bayithole that baptism of the Holy Spirit, kanti futhi abaningi bayitholile this baptism of the Holy Spirit. So abaningi abangenaye uMoya oNgcwele, into eyenzekayo kubona ukuthi ugcina uba i-born again Christian but ekwi-average, eyisilinganiso nje sabo bonke nje abanye nje abahamba born again Christian. Lokhu okwenza ukuthi uma ngabe kungathiwa mhlawumbe ubhekana nezinkinga ngempela ensindisweni, kungenzeka uyishiye phansi insindiso, ugcine sewuthi ayi mina nalento ye-born again Christian angiyiboni, ayikho lento, kungcono ngibuyele kule yampilo eyayiphilwa usuthi wena ke okhokho bethu yamadlozi and stuff. Yini into eyenza lokho? Ukuthi umuntu akazange athole this baptism of the Holy Spirit. Umuntu othole this baptism of the Holy Spirit, ngisho noma sekuthiwa uvelelwa zinkinga ezinjani noma zingaba zinkulu kangakanani, loyo muntu loyo utholakala eba nenye ifaith extraordinary, ngoba manje uyakwazi ukuhlala kuNkulunkulu. Sebethi abantu ayibo wena uzofa ngempela ngalenkolo yakho yalomjuda wakho noma lomlungu wakho, awuyiboni lento ukuthi ayikusebenzeli, kodwa lona belokho eqhubekile ethi uJesu uyinkosi futhi ungumsindisi wokuphila kwami, ebelokho eqhubekile ethi ngiyakumkhonza makumele ukuthi ngife la ngiyofa ngilo ngithi uJesu uyinkosi nomsindisi. Yayibona lolo kholo lu extraordinary. Why lu extraordinary? Because naye lo muntu unikezwe uMoya oNgcwele, wasethola amandla, njengoba lithi nje lelizwi niyakwamukeliswa amandla uma ngabe uMoya oNgcwele esefikile kunina, ube senikezwa amandla ke manje to overcome noma ngabe yipi enye into eyinkinga ekhona evelayo ezweni noma angahlangabezana nayo. That doesn't mean ukuthi umuntu onjalo angeke awela esonweni. Ukhumbule sila emhlabeni and omubi uyazama ngakho konke okusemandleni akhe to attack, and kakhulu ufuna labo kuyibona abahlele eqinisweni likaNkulunkulu, yibona ba-attack kakhulu, uyabafuna left, right and center. That's why ngithi it doesn't mean ukuthi umuntu onjalo angeke ayithole mhlambe enze isono. Angayithola naye ngokulingeka nganoma ngabe isiphi-ke isimo, ayithole mhlambe enze isono esithile. But manje nawo umehluko phakathi komuntu ophiwe lawa amandla ngokugcwaliswa ngoMoya oNgcwele nomuntu ongakagcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Umehluko ubala lo uthi uma ngabe ona bese lamandla kuyena okunguMoya oNgcwele amconvicte lo muntu. Maye mconvicta ngesono sakhe lo muntu uyavuka ayithintithe.
Noma ngabe ubekade semoshile uyavuka ithintithe aphinde ahamba ayorepenta, mayeqeda ukurepenta bese ephinde ebuyisana nenkosi. Mayebuyisana nenkosi uJesu Kristu imthethelela, ngoba vele masibuyisana naye siyathethelelwa. Mayeqeda ukuthethelelwa bese ethi umoya ongcwele qhubeka wenze lo msebenzi okufanele ukuthi uwenze la emhlabeni. Kanti lo ongakagcwaliswa ngalawa amandla kamoya ongcwele uthi uma ngabe uwele esonweni, hayi bonke but iningi labo bathi uma ngabe bewele esonweni avela athi umuntu sekubhedile, avela give up umuntu, avela angene okugcina acwile esonweni. Lokho ukuthi abaningi ababe besaphuma even nakuleso sono bavele baphelelwe nanayithemba, kulahleke yonke into. Yini indaba abazange bathole lawa amandla, bagcwaliswanga ngomoya ongcwele? That's why uJesu wayehlala ekhuluma indaba kamoya ongcwele, ngoba izosisiza. Malithi iBhayibheli ungumsizi, he is our helper. Ngempela uzosisiza ekukholweni kwethu, ukuthi noma ngabe sibhekana nobunzima kangakanani ekukholweni kwethu kodwa sime. Noma ngabe usuhambe washayisa izwe futhi lakuhleka futhi ukuthi lo muntu odume kangaka esimaziyo okhuluma amazwi amakhulu amangaka, kanti naye wakwenza into efana nale, ngoba umuntu vele. Yesu wakwayenza nayo into, kodwa manje umehluko ngaye ukuthi umoya ongcwele umenza ukuthi ayiyeke le nto kade eyenza futhi angasayiphinda yenze, kodwa manje aphinde bese hamba ngendlela efanele. Angithi that's why uma ngakubhekisise kahle ukuthi usugcwaliswe ngomoya ongcwele, it doesn't mean ukuthi awusamdingi uJesu, ngoba thina singabantu sonke sawele esonweni and sosizwa ngoJesu Kristu ukuze sikwazi ukuphuma kulesi sono, futhi ukuze sikwazi ukuthi sithole ukuphila kwingonaphakade. Manje uJesu yena usinikeza umsizi-ke sisesela emhlabeni thina ozolokhu ehamba nathi esilekelela ngamunye. That's why ngithanda mina ukuthi le ndaba umuntu noNkulunkulu, umuntu eyedwa enza ubudlelwane noNkulunkulu, uNkulunkulu enza ubudlelwane nalowo muntu. Lo muntu ke manje bese eqala ehamba noNkulunkulu, kuthi noma ngabe kwenzakala ini empilweni yakhe akwazi ukurecognize ukuthi uNkulunkulu osebenza empilweni yami. Kuba nje nomehluko. That's why ngithi siyamdinga umoya ongcwele. Abanye abantu ngempela bangayibuka bayidelele le ndaba, bayithathele phansi. Abantu abaningi bahambe bashayisa, abanye baze bafele ezonweni ingoba bamneglecta umoya ongcwele. Abanye namhlanje bashumayela ivangeli okungesilona by the way ivangeli, kodwa nabo bathi ivangeli. Yini indaba? Bahamba bangasibona isidingo sikamoya ongcwele, bayibona bona nje sengazathi sebephelele nje, sebenamandla nje, kanti cha, sonke siyamdinga. Ngoba uma sefikile niyobe lokho esidirector kuJesu Kristu, but siyaya lapho. Bengiphendula nje le ndaba leyo ukuthi kungani, why isilokhu sibeleselwe ngendaba kamoya ongcwele kangaka? Why ngempela? What's the big deal? There is a big deal okwangempela. Even izwe esiphila kulona lase South Africa, uma ngabe abaholi bengeke baholwe ngomoya ongcwele, bazoholwa ngomunye umoya. Uma ngabe abafundisi bengeke baholwe ngomoya ongcwele, bazoholwa ngomunye umoya. Uma ngabe kuukuthi uyinhloko yekhaya lakho ungeke uholwe ngomoya ongcwele, uzoholwa ngomunye umoya, and omunye umoya awuzange ukuzokusiza. Omunye umoya njengokusho kwezwi ukuthi the enemy came to steal, to kill and to destroy. Omunye nje umoya uzele lokho nje, ukuzokweba, ukubulala nokuchitha. Uma ungakubhekisisa nje even izwe lethu ngenxa yokuthi some reject umoya ongcwele, that's why siyithola nje kugcwele nje ububi bodwa obuhambisana nokweba, nokubulala, nokuchitha. Akukho kwakha up until sibuyisane nomoya ongcwele. Siyamdinga uNkulunkulu lo. Asikwazi ukuthi sithi simvalela ngaphandle, ngoba uNkulunkulu, kuphelela kukaNkulunkulu lokhu kumuntu nomuntu. But ake ngiqhubeke nalelizwi elicacisela nje ukuthi why simdinga umoya ongcwele. Lelizwi leli ave li deep, just one verse
eBhayibhelini. Angazi ever since ngaqala le ndaba ngivula ngalo lelizwi and kuhlala kuqhamuka izindaba eziningi from one verse alone. But ake siqhubeke nayo. Ithi ku verse 8 angiphinde ngiqale phansi. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Sengithe ukukhuluma ngaleyo. Bese liyaqhubeka lithi and you shall be witnesses to me. Kune comma. That's why ngima. Lithi and you shall be witnesses to me. Nizokuba ngofakazi kimi. Kukhuluma uJesu Kristu la. Uthi nizokuba ngofakazi kimi, to me. Uma ungakubhekisise kahle baningi ofakazi abangafakazi ngoJesu. They are witnessing laba bantu but not to Jesus Christ. Kanti umoya ongcwele uma ngabe sefikile sakwemkeliswa amandla kungapheleli lapho kuphela ende sizofakaza sibe ngofakazi bakaJesu Kristu, meaning sokhuluma sishumayele sifundise ngoJesu Kristu. ngoJesu Kristu yena yedwa eyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, meaning each and every time we will be pointing people kubani? kuJesu Kristu, ayi omunye, ayi kwezinye izinto. Ziningi izinto ezikhona la ezweni nezimnandi nezichazayo nesiyidingayo, but thina silibalwa into eyodwa ukuthi zonke lezi zinto esiyidingayo zihlomeleke kumuntu oyedwa oyinkosi uJesu Kristu. That's why kufanele ngabe sishumayela ngoJesu Kristu. That's why ethi noba ngofakazi to me, kimi, ngami ngiuJesu Kristu. The more sishumayela ngoJesu Kristu, the more abantu bethola izinto zabo. Akudingi ukuthi sishumayele ngezinto zabantu. Sichaza abantu ngokuthi sishumayela ngezinto abayidingayo nabo bachazeke. Bechazwa izinto abayidingayo. Kufanele ngabe sishumayela ngoJesu Kristu. Abantu bachazeke ngokuthi bathola ivangeli ngoJesu Kristu. The more bethola uJesu Kristu, bambulelwa ngoJesu Kristu, nezinto abayidingayo automatically ziza zibalandela, bayayithola. Noma asikho nesidingo sokuthi baze bashunyayezwe ngazo lezo zinto, zizovele iqhamuke because uJesu yena ubreaka konke okwama chains okusendleleni, ususa zonke izinto ebezingama curses ebezilokhu zikhona zivimbile. The more sitshela abantu ukuthi uJesu inkosi, the more ama curses reverse, the more abantu mamkela uJesu Kristu, the more abantu bethola izinto zabo. Kufanele ngabe sishumayela ngoJesu Kristu. That's why lithi lelizwi leli nezakuba ngofakazi kubani? kuJesu Kristu, hayi kwezinye izinto. Asizukufakaza ngezinye izinto, but ubani oyosipha that wisdom yokuthi sifakaze ngoJesu Kristu? Ukugcwaliswa ngomoya ongcwele, ngoba uma sefikile usipha amandla. Mase sithole lawo amandla okufakaza ngoJesu Kristu. Abantu abaningi ba ama born again Christians abashumayeli abakwazi ngisho ukutshela umnganike nje siduzane kwakhe ukuthi uJesu Kristu inkosi. Akakwazi ukutshela ikholika, akakwazi ukutshela umakhelwane lutho. Instead ukuthi bangakhuluma ngoJesu Kristu, bamane bajoyine izwe kwizinto ezenziwa yizwe, instead of bona ngabe bajika izwe, bona futhi baphinde bajikwe yizwe. And izwe liyabazi basindisiwe, liphinde libabheke futhi izwe ukuthi lo muntu ngobusindisiwe, how come aphinde futhi enza izinto futhi nathi esizenzayo? Bese bethi yabonaka yikho lensindiso. Yini indaba i-average Christian engazange ifune ukugcwaliswa ngomoya ongcwele ithole lawo amandla. Lamandla azokupha isibindi sokuthi manje ukwazi ukufakaza ngoJesu Kristu. Lawo amandla lawa ahambisana nobuhlakani futhi bokuthi ukwazi ukuyikhuluma le ndaba ngendlela omunye umuntu azothi mayemamela asho ukuthi ukhuluma iqiniso man, azathi deep kodwa ebelamkela leli qiniso leli. Lithi ke sakuba ngofakazi kubani? kuJesu Kristu. Akukho kunye. Ukube bekukhona ezinye izinto bekumele sifakaze ngazo, why yothi uJesu you shall be witnesses to me and mhlambe to other things noma to other gods? There's only one, Jesus Christ. So fakaza ngaye. Kusho uma ongcwele wambula uJesu emntwini. Ngaphandle kamoya ongcwele soze uJesu ambuleke emntwini. But ake siqhubeke nalo nje lelizwi leli siliqedelele. Lithi to me and in Jerusalem. Okay. Asiqale kahle.
And you shall be witnesses to me in Jerusalem. Why in Jerusalem? uJesu wayekhuluma nabo ngoba laba abaseJerusalem. Kushuthi kwafanele ukuthi baqale bafakaze babe ngofakazi la abazalwa khona eJerusalem. Nami nawe sesigcwaliswe ngomoya ongcwele. Siqala sibe ngofakazi la sizalelwe khona. iJerusalema lakho ila uzalelwe khona. Njengami nje mina ngizalelwe eNquthu. Uqala ufakaze la uzalelwe khona. Uqala ufakaze emndenini wakho. Uzotshela abantu ngoJesu Kristu. Ngiyakhumbula nje mina mangabe nje ngiqala nje manje sengihamba lendlela. Ngangisuka la eGoli ngihamba ngekhaya esaphila usisi wami. Uyena ngangazi ukuthi ngizofika ekhaya ngithole yena because abazali already babe abasekho vele. But ke ngangiyibuza sasingakaze ngahambe ngasendiswanga. Mangibuyela ngiyomazisa manje ngoJesu Kristu ngiyoqala kuyena. Hawu mangifika ekhaya yazi nje inkosi iyawenza nje umusa ngoba ngangithukile. Yazi into mawusaqala ukuyenza uba nakho ukuthuka and stuff iyawanda uzoyithatha kanjani lento yonke into. Ngathi uma ngabe ngithi ngiyafika mangiqala ngithi uJesu naye uthi hawu sengimamukele ngisindisiwe. Bayeza bafundisi uzobona wena nathi besinento yokuthi ngobuza nje fanele sikutshele ngoJesu kanti nawe uzosindisiwe. So uyabona nje amandla kaNkuluNkulu. So uqala ukufakaza kuphi? eJerusalem la uzalelwe khona. Ake siqhubeke nalo lelizwi bese lithi and in all Judea. Usungena komakhelwane ethi ufakazile kulaba abakwaziyo bese uyana komakhelwane nabo bayakwazi nabo uphinde uyofakaza futhi nakubona nakulabo makhelwane abangakwazi. Uyaqala manje uyasabalala. Uyabona manje lawa amandla lawa akwenza manje uqale manje uexpande. Awume endaweni eyodwa. Kusho ukuchazani lento? Kuchaza ukuthi kuNkulunkulu kuyakhulwa. kuNkulunkulu kune promotion. Awumi indawonye. Into eyenza ukuthi abantu bame ndawonye kungenxa yokuthi abantu abazange bafuna ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Abanye bathi sebegcwalisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele bangafuna ukwavumela lawa amandla asebenze. Yazi uma usugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele usuna this Holy Spirit filled baptism of the Holy Spirit. Mvumela kusebenzise. You can go as far as you can go because kuNkulunkulu kune promotion. Thina sinento yokumlimit uNkulunkulu. Sithi thina hayi ngoba sengifakazela ngiright kule area le. Angisaqhubeki angisa-expand ngiphelele nje khona la. Simlimit uNkulunkulu kanti siphiwa amandla. Lawa amandla lawo wokusabalala uyabona manje bese lithi and in all Judea. Uyaqala manje uyaqhubekela phambili. Angiqhubeke nayo le ndaba. Bese lithi and Samaria. Udlulela futhi nakwezinye indawo manje. Uyaqala lokho uyahamba uyashumayela. Angiqhubeke nayo and to the end of the earth. Lokho ukuthi ungahamba uzuyofika egcineni komhlaba. Uyabona kuma ngabe lisho kanje izwi lithi and to the end of the earth, meaning kahle kahle kuNkulunkulu there is no limit. Once wagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele, wena usuyile type le ephila nje kuNkulunkulu promotion after promotion, promotion after promotion. Why? Ngoba lawa amandla lawa vele athi vele ibulokhu uhambile ungazuzuza uyofika ekugcineni komhlaba. Ubanike ongahamba azafika ekugcineni komhlaba, meaning nje awupheli lo msebenzi, ubulokhu ukhulile kuwona. Ubani ongenza lokho? Ukugcwaliswa ngomoya oNgcwele. Ngiphendula nje this question ethi why umoya oNgcwele simdingela ini? Cha sesibeleselwe kodwa sesiside isikhathi silokhu sitshelwa ngomoya oNgcwele. It is because kunendaba thina esingayazi. Once wagcwaliswa ngomoya oNgcwele, be ready ukuthi nje wena mvumela akusebenzise. You can go as far, ungasabalala as far as you can go. Ngathi uma ngabe ngibuya sengihlanganile nosisi wami ngathola ukuthi hawu kana usesendisiwe kwaba kusefanele ngimithe nama member family hawu nomakhelwane kanjalo. But ngathi mangabe sengibuye eGolike ngaqala manje ngayongena ezitimeleni. Ngikhuluma ngami nje la ubufakazi bami lobu. Ngaqala ngayongena ezitimeleni ngashumayela ezitimeleni. Ngase ngihamba manje
ngiya kuyiJudiya ke manje ngilokhu ngiyana kuyiSamaria because laphayana ngangimitha abantu ngokuhlukana kwabo abantu ey'timeleni full time nje ngishumayela khona for 7 years ngimemezela nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kwakubukeka njengento edelelekile nje ngaleso sikhathi leso. Mhlawumbe abanye vele banokusho ukuthi hey, yazi namanje usayibambile, namanje usakholwa. Ayi cha, kusho ukuthi impela lento eyiphethe ikhona indaba ngayo. Lalela ke lithi uma ngabe liqhubeka kuverse, angiqedelele nje uverse 8. Lithi and to the end of the earth. Ngangakaze ngacabanga ukuthi one day ngiyobe ngivule iYouTube channel. Ngiyafakaza la ngiyashumayela futhi ngiyafakaza. Ngakaze ngize ngacabanga ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngivule iYouTube channel la khona ngiyobe ngispreada indaba ezithi uJesu Kristu inkosi. Le channel ifakaza nje into eyodwa ukuthi uJesu Kristu inkosi. Nabaletha ubufakazi buphakamisa uJesu Kristu. Abukho bunye ubufakazi obulethwa la. Sikhuluma ngezinye izinto la. Sikhuluma ngeindaba zombuso kaNkuluNkulu. Ngangazi ukuthi kuhamba kuze kufike lapho, but ngenzela ukuthi lelizwe leli uthulizwa ububukela ke mhlambe kumina. I'm not saying nami sengihambe ngaleyo ndlela. Kahle nje to be honest angakenzi lutho. Nje ngisathepha in. Angakenzi lutho. Omunye umuntu angasho ukuthi hey sesebenzile lo muntu, hayi angakenzi lutho, I'm just tapping in nje kule msebenzi kaNkuluNkulu. Kahle lithi izwi kuze kuyofika ekugcineni komhlaba. So mina ngakafiki even nakwikota ke yomhlaba ke, ngisakhuluma ngehalfway yomhlaba, ekugcineni kusasekude kakhulu la kiwa khona. Kodwa ubani ongiphela wamandla nalesi sibindi esingaka sokuthi ngiqala ukwenza lo msebenzi ngalendlela? Ingoba ngathi uma ngabe ngivuma ukugcwaliswa ngomoya ongcwele efikile kumina, ngangafuna ukuthi ahambe. It doesn't mean ukuthi I'm perfect, ngisindiswa ngalendlela leyo ukuthi ngiyile saint yabona lena engena sono. No, ngihamba ngibhede because I'm a human being just like anyone. Akekho umuntu operfect, but sisizwa yini ubona silokhu siqhubeka kangaka? Sisizwa ukuthi umoya ongcwele okuthini usipha amandla silokhu siqhubekile. La siphambo kwakhona siyarepenta, sibuye endleleni. Nakhona senze ngamabomu, makwenzakalile senza ngamabomu, siyabuya sizongena endleleni. Siphinde sihambe singasabuyeli kulokho kade sikwenza. Ngani? Ngoba uNkulunkulu usifuna siqhubeke kule ndlela. Ngithi nje ngikwenzela nana example ukuze lelizwi leli uzothi mawulalela likwenzele isense ukuthi ngempela si expanda kangakanani la kuNkulunkulu uma umvumela. Umuvuma futhi le bravery ayifake kuwena ukuthi uyisebenzise ungabi nandaba. Ukuthi uzibani uthini ungabi nandaba, wena nje iba nendaba ukuthi uJesu Kristu uthini, uNkulunkulu uthini ngomsebenzi owenzayo. But ake ngiye kulelizwi leli ngizovala ngalo. Kunamazwi engifuna ukwafakazela la engiwakhulumile kuJohn, encwadini kaJohn chapter 15. So funda nje uverse 26 no verse 27. Ngoba lithi lelizwi leli niyakuba ngofakazi kimi. So fakaza ngoJesu Kristu. Once wagcwaliswa, uma ngabe wathola umoya ongcwele, ngaphandle uma ngabe wathola omunye umoya. Yabona uma ngabe wathola omunye umoya, angeke ukwambulele vele uJesu Kristu. Kodwa uma ngabe wathola umoya ongcwele, umoya ongcwele wambula uJesu. And mangabe usuwambulelwe uJesu, nawe uyohamba ufakaze ngoJesu. John 15 verse 26 ifundeka ngalendlela la kimi. Ithi but when the helper comes, siyazi sonke who is the helper, ngumoya ongcwele. Uma ngabe umoya ongcwele sefikile, umsize sefikile, whom I shall send to you from the Father, kusho uJesu ethe ngiyakumthumela eze kunini eqhamuka kuBaba. The Spirit of truth. Sesiyathola ukuthi nguyempela umoya ongcwele, ngumoya weqiniso, who proceeds from the Father, oqhamuka kuBaba. Umoya weqiniso lo akunamanga kuNkulunkulu. Konke kaNkulunkulu kuhamba ngeqiniso kuphela. Lithi he will testify of me. Lithi lelizwi umoya ongcwele uzofakaza ngami, kusho uJesu. Shuthi umoya ongcwele uyofakaza ngoJesu. That's why ngithi umoya ongcwele wambula uJesu emntwini.
ake ngiphinde ngibulethe lofakazi engihlala ngibuletha. Wathi uma esefikile kumina ngangiqeda ukubhabhadiswa, ngaphuma ngema ngaphandle, ngaqokiswa, mangiqeda ukugqokiswa ngama. And then ngabheka kule direction engangibheke kuyona. Ngathi uma ngabe ngiyibheka le direction kwakunomuntu wayeqhamuka phezulu. Ehla kungama steps, but lama steps lawa some sort of ama steps aqhamuka angathi from the building engathi indala, but ama steps nje aqhamuka phezulu, wehla ngiyambuka lo muntu wazofika ku ground level. Ngiyabona futhi ukuthi akahambi yedwa, but banaka kakhulu abasema sidini, because there was something ngalo muntu owehla ngama steps owehlela phansi. Yini le ngayi eyenza ngihlale kuyena ukuthi kuyena all around yena lalina izulu. So manje lokhu uhamba nalo, and ema efika phansi uyeza uza kimi, njengobeza naleli izulu lihamba naye. Yabona izulu malina kodwa manje lina around yena kuphela, lina lihamba naye. Ngathi uma ngabe ngimbuka lo owayeseduze kwami wangibuza wathi ngibani loya. Ngathi mina kusho ukuthi umoya ongcwele wangenza ngaba naleyo understanding yokuthi ngibani. Ngathi mina uNkulunkulu wabo bonke laba abantu ababhabhadiswa la. Maya ngiqeda ukuphendula kanjalo wathi lo la eduze kwami ungabaleki. Hayi ngabuka mina ukuthi ngeke. Uma engangithinta njengoba elokheza ngofa nokufa, I just knew ukuthi manje ngangithinta ngizofa. Ngavele ngabamba yena lo seduze kwami ngesandla, ngabaleka naye. Kwaba nje ukubaleka ngijiki khona, after lapho ngaphaphama. Mangilo ngifundizwe, I later discovered ukuthi ngibani lo engambona ngalelo langa lelo. Sengilokhu ngilifundizwe ngoba kaNkulunkulu ukuhambisana nezwi. uNkulunkulu akawuletha umbono kungabi nezwi elizofakazela lokho osuke sewukubonile. uNkulunkulu nje uhambisana nezwi lakho. Uma ngabe ekhuluma nje nezwi kufanele likufakazele lokho akushoyo, provided iqhamuka kuNkulunkulu. I later discovered mangifunda 1 John chapter 5 verse 6, engathi mangilifunda I was so surprised. Lithi lakimi, this is he who came by water and blood, Jesus Christ. Nyaza abanye mangabe beli-interpreta lelizwi, bali-interpreta ngalendlela leyo ukuthi kuchaza ukuthi phela malithi he came by water wabhabhadiswa and blood ngalesikhathi lesi ebethelwe siphambanweni. But kimina kunomehluko when it comes to this verse. This is he who came by water and blood, Jesus Christ. Not only by water ngoba mina ngabona izulu lena around yena, but by water and blood. Liqhubeke lithi, and it is the Spirit who bears witness, because the Spirit is truth. Lithi ngumoya ofakazayo ngoba umoya uliqiniso, because the Spirit is truth. Lithi ku John 15:26, lithi, but when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, because the Spirit is truth. The Spirit of truth futhi ekhuluma Jesu lithi oqhamuka kuBaba, he will testify of me, nguye ofakazayo. Futhi umoya ongcwele umefika emntwini, intshumayelo yokuqala ishumayela kumuntu, no Jesus, yazana noJesu ukuthi nayi inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Yazi umoya ongcwele uma ngabe efika emntwini akakwambuleli imoto. I discovered ukuthi umoya ongcwele mayefikile emntwini akakwambuleli iprosperity, akakwambuleli izindle ezinkulu, akakwambuleli imali eningi. Wambula uJesu ngobani? Ungumoya weqiniso, so ukwambulela iqiniso. Yo, deep land up ideep. Asiqhubeke naye, ithi ku verse 27, and you also will bear witness. Emveni kwalokho ke, ngoba manje umoya ongcwele usekwambulele uJesu, nawe uzofakaza. Ingakhetha uJesu Kristu niza ukwamkeliswa amandla mangabe umoya ongcwele esefikile kinina, niza kuba ngofakazi kimi. Nalana nangi futhi uJohn uyawasho lawa amazwi lawa
ebhala lapha uthi kuverse 27, and you also will bear witness. Niyakuba ngofakazi kimi bese uqala kuphi? eJerusalem la uzalwe khona, uye eJudiya, uye eSamaria, uzozuyofika kuphi? Ekupheleni komhlaba. But asifunde la leli lithi, and you also will bear witness because you have been with me from the beginning. Uyoqala nokwazi imfihlakalo, imystery ke le, imfihlakalo enkulu, sambulo esiyimangaliso, ukuthi kanti you've been with God from the beginning. Ngiyangizwa abantu mangabe bekhuluma bethi kufanele wazi imvelaphi yakho, but you will never go anywhere ungayazi imvelaphi yakho. Kufanele wazi ukuthi ubani, uqhamuka kuphi. Unfortunately lenkulumo siyilimita ngezinto zezwe. Unjoba ngwakwashabangu nje kufanele ngazi imvelaphi yami koShabangu. Kanti no, kufanele wazi imvelaphi yakho ukuthi wena ula emhlabeni nje, you've been with Jesus from the beginning. Uze emhlabeni uqhamuka kuye, wazozalelwa emhlabeni, njengoba usula emhlabeni useyambulwa kuwe lobu kade unaye from the beginning ekuqaleni. Before isikhathi sibe khona, before ama-seasons abe khona, before umhlaba namazulu kube khona, ubunaye from the beginning. And ke manje sekwambulwa imfihlakalo ke manje ukuthi lo kade unaye nangu seyavela ke manje ukuthi wena fakaza ngaye ke manje, shumayela ngaye ke manje. Yo, simangaliso lesi. Once wazazi ukuthi imvelaphi yakho ubunoJesu Kristu from the beginning, meaning ubunoNkulunkulu from the beginning, shuthi usuzokwazi ukuthi manje hamba noNkulunkulu. Meaning usuzokwazi ukuthi ijeni yakho kumele la emhlabeni uyiqede noNkulunkulu. Ngiphendula iquestion ethi why umoya ongcwele? Why lokhu sibeleselwa ngomoya ongcwele? Uza kukwambulela imfihlakalo ezinkulu, eziyisimangaliso. But yonke lento iqala kuphi? Yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. That's the foundation. Mawusumamkelile, hlala kuyena, lahla zonke ezinye izinto ezikhona. Abaningi bamamkelile uJesu baphinde babuyele ezintweni zabo. That's why manje bayilahlile mabenza kanjalo. That's why umoya ongcwele akakwazi ukufika kubona abagcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Umuntu agcine neservice ka30 years, 40 years, 50 years esontweni without umoya ongcwele, afika umuntu ogcwaliswe ngomoya ongcwele othunywa nguNkulunkulu athi ngeke usitshele wena uma afika izolo even nasensindisweni. Yebo uma afika izolo ensindisweni ngokwezwe kwala, but this person have been with God from the beginning. Uzoletha ke manje imessage ezosiza abantu atholakale lo muntu akamukelwe enkonzweni. Iningi labantu abamukelwe inkonzweni. Ngwani abantu abalifuna iqiniso? Ngithi lithi lelizwi ngumoya weqiniso. Unfortunately lo moya mawusufika kufika iqiniso kufanele kukhulunywe iqiniso. Einkonzweni alifunwa leli iqiniso. Ingoba abantu abamfuna umoya ongcwele, abantu abafuna ukuphenduka ezonweni zabo. Iqala kuphi indaba? Yamkela uJesu abe inkosi nomsindisi, hlala kuyena, ungasayindawo noma ngabe kwenzakala ini empilweni yakho. Futhi kufanele kufike isimo esikhulu esizotest ifaith yakho, ungashifti. Ibulokhu uthe uJesu Kristu inkosi, emva kwalokho uzokwehla umoya ongcwele, uzobona isimangaliso emvani kwalokho. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.